Hallelujah. Kubuhlungu ukuthi abantu bahlangane kungekho uNkulunkulu kodwa bezokhuluma ngoNkulunkulu. You know, it's very painful. You know, bekugcwele uthola ukuthi kodwa uNkulunkulu akekho. It is an honor ukuthi beba u10 nje beba u15 but bakhulume ngoNkulunkulu okhona. Hallelujah. So into leyo okufanele uNkulunkulu simshayele kakhulu izandla ngayo bazalwane. Asishayele uNkulunkulu izandla. Amen. Sibonge izwi le-offering asinikezela uNothobeka elikhuluma ukuthi singabi ne-mentality ebalisayo yokuswela yokuthi kuncane, kodwa sibe ne-mentality ye-abundance ukuthi sazi ukuthi kukho lokho okuncane uma sikuletha kuNkulunkulu kungaphuma kungenye into enkulu kakhulu, kungazala izinto ezinkulu kakhulu for thina bazalwane. Amen. So ngizocela ke sizofunda Matthew chapter 4 verse 23 and 24. Uzosifundela nje wona nangesizulu nomvula. Lezi ezinye ngizoyifunda nje mina in English, which is Matthew chapter 6 verse 13 for those who are making notes, and 1 Corinthians chapter 4 verse 20, and then lastly 1 Corinthians chapter 2 verse 4 and 5. So it's Matthew 4 verse 23 and 24. And then I will add Matthew 6 13 and 1 Corinthians 4 20 and 1 Corinthians 2 verse 5 and 6. Amen. But sisavula lezi ncwadi asisho nje lokho emva kwami. I have received the kingdom and the power of the kingdom. I trust God to demonstrate the power and the authority of the kingdom through me for others, and to demonstrate the power and the authority of the kingdom for my benefit through others. Amen. Asishayele uNkulunkulu izandla. Amen. Ngicela sifundele Matthew 4 verse 23 and 24. Matthew chapter 4 verse 23 and 24. Verse 23. Walihamba lonke iGalile efundisa emasinagogeni abo, eshumayela ivangeli lombuso, ephilisa abantu ezifweni zonke nasekuthakathakeni konke. Udumo lwakhe lwasabalala kulo lonke iSiriya, baletha kuyo bonke abagulayo ababephethwe izifo nezinhlungu, ababehlukunyezwa futhi bekhwelwe ngamadimoni, ababenesithuthwane nababefe uhlangothi, wabaphulukisa. Amen. Lisithi wabaphulukisa. Wabaphulukisa. Let's find it down here. I'm reading the same scripture but in English. I want us to confess it. And Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, healing all kinds of sickness and all kinds of disease among the people. Then his fame went throughout all Syria, and they brought to him all sick people who were afflicted with various diseases and torments, and those who were demon possessed, epileptics, paralytics, and he healed them. So let's go Matthew 6 verse 13 together again. For yours is the kingdom, the power, and the glory forever and ever. Amen. So let's go to 1 Corinthians 4 verse 20. Let's go together again. For the kingdom of God is not in word but in power.
power. So that was the New King James. So the same verse, let's go on the NIT. For the NLT, for the kingdom For the kingdom of God is not just is not just a lot of talk. a lot of talk. It is living It is lived by God's power. by God's power. Hallelujah. Amen. Let's go to the last one, 1 Corinthians 2, verse 4 and 5. Verse 4 together. And my speech And my speech and my preaching and my preaching were not not with persuasive words with persuasive of human wisdom, of human wisdom, but in the demonstration but in the demonstration of the Spirit of the Spirit and of power. and of power. Hallelujah. Amen. Father, we thank you for your word, and we urge that you speak to us once again through your word in Jesus' name. Amen. Amen. Bazalwane, I have started last Sunday what I will call a series on the kingdom and power. Hallelujah. Umbuso nani bazalwane namandla. Last Sunday we were talking about advancing the kingdom, which is the vision of this church, as Mpilo highlighted as well when he mentioned the vision, when we started Bazalwane. Hallelujah. Amen. And namhlanje we're going to have a title that says the gospel of the kingdom and power. Amen. The gospel The gospel of the kingdom of the kingdom and power. and power. Akasisho ngesiZulu sithi ivangeli Ivangeli lombuso lombuso namandla. namandla. Now bazalwane, before I go on, as a matter of introduction, I'm just going to give you a tip of an iceberg in terms of what God was speaking to me when sizoqala leli bandla. Hallelujah. Amen. We all know, as Mpilo said, ukuthi ibandla is founded kubaseKorinte besibili, verse 5, chapter 5, verse 7, ukuthi sihamba ngokukholwa hayi ngokubona. Hallelujah. Amen. Ngicabanga ukuthi nina ilokho nje nikwaziyo. Hallelujah. But God was taking me back to my notes, because as uNkulunkulu was speaking to me, I was writing notes. These verses that I've read today, are the verses uNkulunkulu anginikeza wona to formulate this vision. Hallelujah. Amen. However, for the purpose of writing down and everything, ngangeke ngiwabale wonke, so that I don't confuse the traffic in the banner or whatever that belongs to the church. Hallelujah. Amen. Kodwa-ke, I'm urging all of you, nonke amalunga la ekhaya, especially abashumayeli, to go home the whole of this week, until Saturday. Just read the scriptures one by one. Read them in particular with the New King James and with NLT, each of them. Read them in Zulu as well. So as you read these scriptures, you will have a full picture of the vision and a full picture of where SFMI is going, bazalwane. Siyazwana bazalwane? Amen. Hallelujah. Amen. But today I will preach using the very same scriptures. Hallelujah. Talking about umbuso namandla, the kingdom, the gospel of the kingdom and of power. If you look at our vision, there are three key things you'll notice. Number one, umbuso, the kingdom. Hallelujah. Amen. I can say the kingdom. The kingdom. And number two, ukholwa, faith. I can say the faith. Faith. And number three is the demonstration of the raw power of God. I can say ukuvezwa kwamandla kaNkulunkulu. Vezwa kwamandla kaNkulunkulu. So ilapho ke ivision elele khona. Umbuso, ukholwa, ukuvezwa kwamandla kaNkulunkulu. Hallelujah. Now, we have already read the scriptures. In Matthew chapter 6, verse 13, the Bible says, ngokuba umbuso namandla nenkazimulo ungokwakho kuze kube phakade. Amen. Hallelujah. Amen. So akube khona sikwenzayo, mhlawumbe sivula iminyango
ngoba siwacishile ama-aircon ukuze singalali sivule ngenyawo. Kubalulekile ukuthi kushaya umoya, abantu bashaya umoya. Amen. Umanisi niyashisela ngivula ama-aircon godole kamnandi nenze nje lokho okunenza kujabule. Amen. Sekhaya lapho ningakhathazeki ngogesi uzothenga ubaba. Amen. Amen. So now the Bible talks about ukuthi for yours is the kingdom, the power and the glory forever and ever. Amen. Isho ukuthini lento bazalwane? Isho ukuthi sisembusweni. Hallelujah. Amen. Tshela umakhelwane ukuthi sisembusweni. Ungasazi. Now kunalomkhumbi esikuwo owumbuso. And kulombuso esikuwo kunenkazimulo. Glory. And kulombuso esikuwo kunamandla, power. Are we together bazalwane? Amen. So sisembusweni, but kulombuso esikuwo kunenkazimulo. And kulombuso esikuwo kunamandla. Hallelujah. Amen. Kusho ukuthi ngamanye amazwi angeke sibe sembusweni kodwa inkazimulo ingabibikho. Angeke sibe sembusweni kodwa amandla angabibikho. Siyezwana bazalwane? Amen. Asikwazi ukuthi siclaim ukuthi sembusweni kodwa inkazimulo yasembusweni ingabonakali. Asikwazi ukuthi siclaim ukuthi sembusweni kodwa amandla asembusweni angabonakali. Inkazimulo isimo. Hallelujah. Ngamanye amazwi it's an atmosphere. Hallelujah. Yonke indawo ine atmosphere yayo. Umbuso ubonakala ngenkazimulo. Isona simo sombuso lo. Isona simo sobuzulu leso ukuthi kube njani bazalwane kube nenkazimulo. Inkazimulo noma iatmosphere iyabhildo. Ayenzeki automatically. Ifuna abantu abanenhliziyo ivulekile, ifuna abantu abakholwa uNkulunkulu, ifuna abantu abamemeza uNkulunkulu. So iatmosphere awufiki isikhona, but the atmosphere uyapartake ukuthi uyicreate. Are we together bazalwane? So inkazimulo awufiki isikhona, but inkazimulo uyastrive wena ukuthi ibe njani bazalwane ibe khona. Uyabona mas intercede la every Saturday. Si intercede on Sundays, si intercede on Tuesdays, si dumisa sihlabelela. Senza ama declarations siconfessa sakha inkazimulo. We are building the atmosphere. So that exercise asingayithathi lightly because iyona exercise kufanele siphile ngayo. Inkazimulo ifana namanzi, ufisho kumele uphile kuwo. Nkosi yami. Ingaba khona isiziba kodwa manje uthola ukuthi asinamanzi. Ufish ngeke uphile sizibele singenamanzi, fanele kube namanzi. That is why ufish bawungakhipha emanzini angeke uphile ngisho 10 minutes ungeke emanzini. Umuntu kaNkulunkulu angeke aphile ngokomoya inkazimulo ingekho. Inkazimulo into eyenza kube conducive ukuthi uNkulunkulu asebenze, ukuthi uNkulunkulu akhulume, ukuthi uNkulunkulu enze konke afuna ukwenza. Yingakho inkazimulo kumele ibaluleke kithi. Hallelujah. Amen. Are we together bazalwane? Amen. Hallelujah. Amandla kafishi asemanzini. Amandla omntwana kaNkulunkulu asenkazimulweni. That is why ohlabelelayo ethe enkazimulweni siyathanda ukuba nawe Jesu. Ngoba angeke sikwazi ukuphila ngaphandle kwani bazalwane kwenkazimulo. Uma ngabe inkazimulo seyakhiwe, inkazimulo iyona eyenza ukuthi amandla kaNkulunkulu avele. Amandla kaNkulunkulu angahlala ebonakala ngathi awekho, kanti inkinga inkazimulo ayikho. Ngoba amandla kaNkulunkulu aflorisha esimeni senkazimulo. Bazalwane. Uma ngabe abantu bekhala bethi inkonzo zethu zidry, einkonzweni zethu komile, kumele bayiblame bona ukuthi abayicreate isimo senkazimulo. As a result uNkulunkulu akehli la kungenankazimulo khona.
kufanele ukuthi siyinuke thina amakhwapha ukuthi yasinda kangaka iservice namhlanje bese siyabona ukuthi kushoda inkazimulo. Into engiyithandayo ke ngenkazimulo ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukumhlonipha umuntu wakhe ngenkazimulo. Nakuba-ke sihlulekile ukukhandwa, sewuhlulekile umzimba ukukhanda, kodwa uyakwazi ukuthi uNkulunkulu makusukuma onenkazimulo ushintshe i-atmosphere. Athi ngenxa yomuntu wami ohlala nami, noma ngakuthiwa inkonzo ibifile, kodwa mayesukuma inkonzo iyovuka ngoba uthwele inkazimulo. Hayi bafowethu, hayi bafowethu, hayi bafowethu. uNkulunkulu uyakwazi ukwenza lokho. Kuneyinsuku lapho uyobona ngathi worship team ayidumisanga kahle. Hayi ngoba ingadumisanga kahle, wena vela uvele nenkazimulo. Isimo sakho asikadipendi ukuthi kudunyiswe kahle yini, asidepende ekutheni wena ugcwele inkazimulo. Kuphela ungavaliswa ukuthi nazivaleni ngeke ngikwazi ukushumayela kudunyiswanga. Ayisukuma, usukuma ugcwele inkazimulo bese kushintsha isimo. Bese siyalunga ukuthi izwi likaNkulunkulu maliwe. Bese kubonakala amandla kaNkulunkulu. Bazalwane. Hallelujah. Bese kubonakala ini bazalwane? Amandla kaNkulunkulu. Athi uhlabelela amandla angawa nobungcwele bona bungoba inkazimulo yakigcwele amazulu hallelujah. Ebazalwane, i-role model yethu uJesu. Fanele sistudy ukuthi uJesu iministry wayenza kanjani. Fanele sistudy ukuthi uJesu kulula lento ukuthi thina suke sihlupha asifunde ngoJesu. Once safunda ngoJesu sizokwazi ukuthi iministry yenziwa kanjani. Matthew chapter 4 verse 23 and 24 isinikeza i-model of what Jesus came for on earth. Number one, he came to preach the kingdom. Ake sithi the kingdom. Weza ezoshumayela ini bazalwane umbuso. That is why emaningi ama-scriptures lapho uJesu nje ekhuluma ngombuso, athi umbuso wezulu ngawufanisa nani? Athi ungawufanisa nomuntu ovuka atshale kodwa bese yalala anganaki ukuthi kuzokwenzakalani, kodwa avuke sevuna. Aphinde athi umbuso kaNkulunkulu ngawufanisa ne-mustard seed ukuthi noba incanyana kodwa iqhuma kube kukhulu. Awusho ngendlela eziningi umbuso kaNkulunkulu. Athi umbuso kaNkulunkulu ngawufanisa no-master owashiya isebenzi wayishiya namathalente. Asho izinto eziningi echaza nje umbuso. Hayi bazalwane. Echaza ini bazalwane? Number two, he came to set the captives free. Hallelujah. Of any bondage of sickness, of any disease, of any torments, of any demons, by healing and delivering them. Hallelujah. That is what we read in Matthew 4 verse 23 and 24. Where Jesus went about all Galilee and he preached the gospel of the kingdom. And then it says, then he healed all those that were sick, all those that had torments, all those that were paralytics, all those that were, paraplegic, and all manner of disease, he healed them. Verse 24, they brought unto him all those that were sick, and all those that were possessed by demons, he healed them. Hallelujah. So he came for two things. One, to preach the kingdom. Number two, to set the captives free. So we've got to ask ourselves, are we preaching the kingdom? Number two, are we setting the captives free? Bafowethu, we are not satisfied ukuthi basindisiwe kodwa bayagula.
We are not satisfied ukuthi basindisiwe kodwa banamademoni. We are not satisfied ukuthi basindisiwe kodwa bane-depression ne-stress. We are not satisfied ukuthi basindisiwe kodwa babhajiwe ezonweni nakwiy'nkanuko zezono. We are not satisfied ukuthi basindisiwe kodwa babanjwe umoya wenhlupheko, a spirit of poverty. We want them saved and free from all the works of the devil. Are we together, bazalwane? We want them, saved and free from all the works of the devil. So that is the essence of this church, bazalwane. Hallelujah. In 1 Corinthians chapter 2, verse 4, Paul says, his preaching was all about demonstrating the Spirit and the power of God. Hallelujah. He says so. He says it was all about demonstrating the Spirit and the power of God. Hallelujah. That was the essence of his preaching, bazalwane. Weza ukuzoveza amandla kaNkulunkulu. I think the scripture that I forgot was 1 Thessalonians chapter 1 verse 5, which is part of the scriptures that God gave me for the starting of this church. Paul is speaking there in 1 Thessalonians chapter 1 verse 5. He says, when we came to you, we came not with persuasive words. When we came to you, we did not came just preaching in word only, but we also came in the demonstration of the Spirit and of power. He's saying almost the same thing there. I show 1 Corinthians 2 verse 14, verse 4. My preaching was not with persuasive words. Mawufunda, kahle ngamanye ama-translation njenge-amplified izisho ukuthi rhetoric express izinto ukuyibeka uyasho ngaleso sikhathi ama-Greeks aye-good linguistically, ebeka izinto ehlukanisa i-theology kodwa amandla engekho. Uthi ayasizanga-ke kanjalo, asizanga ngokuhlukanisa i-theology nayo yonke into without power. Uthi yeseza nangokushumayela ilizwi kodwa seza nangokuveza umoya ingcwele namandla akhe. Are we together, bazalwane? And mawuyinakisisa lento uyayihlukanisa lento akayihlanganisi. Ngoba isiNgisi is very important ukusibuka ukuthi sibhalwe kanjalo. Akasho ukuthi seza ukuzovela umoya ingcwele noma amandla. So he's not saying we came to reveal the Holy Spirit or power, but he says the Holy Spirit and power. Kusho ukuthi ngamanye amazwi kungenzeka umoya ingcwele simveze kodwa amandla akhe singawavezi. Hayi bakithi, akazi noma niyangizwa bazalwane. Kungenzeka umnikazi wamandla simveze simkhulume njalo kodwa amandla lowo mnikazi wamandla wona singenzi njalo singawavezi. Uthi asizanga ke nje ukuveza yena kuphela kodwa seza nokuveza amandla akhe. Bazalwane. Uthi ku verse 5 into eyenza ukuthi senze njalo ukuthi sasifuna ukuthi ukukholwa kwenu kungabi sekukhulumeni kwethu, but ukukholwa kwenu kube semandleni kaNkulunkulu. Uthi usasenzela ukuthi ukukholwa kwakho kungabi ukuthi umfundisi wakho ukhuluma kahle kanjalo ichaza kanjalo izinto, kodwa ukukholwa kwakho kube semandleni kaNkulunkulu. Hallelujah. Then in 1 Corinthians chapter 4 verse 20 uthi ngokuba umbuso awukho nje ezwini kodwa usemandleni. Uthi for the kingdom of God is not just in power, but it's not just in word, but it's in power. Nge-NLT uyichaza kahle because this term word there might not necessarily mean the word of God, but it means the word of mouth. Uthi masikhuluma siyashumayela siyakhuluma. Uthi awekho-ke lapho umbuso kodwa usemandleni. Kusho ukuthi ngamanye amazwi mase sishumayelile kuba namandla okuyiwona aqinisekisa umbuso bazalwane. Because everybody can preach. Everyone can, kodwa kunamandla ahlukanisa bakaNkulunkulu. That is why the NLT at the kingdom of God is not just a lot of talk. Asikho nje ukukhuluma nje kuphela, kodwa kuvezwa kwamoya engcwele namandla kamoya engcwele. Hallelujah. Ukuvezwa kamoya engcwele nani bazalwane namandla kamoya engcwele. Hallelujah. Amen. Ilokhu Jesu ezela khona bazalwane, and ilokhu Jesu asibizela khona. Hallelujah. That is why mayekhuluma kuMark chapter 16 verse 17 athi those who believe in my name, uthi those who believe, uthi they will do
miraculous works, bayokwenza imisebenzi eyimangalisa. Abanjani bazalwane abakholwayo? Siyibandla lokukholwa bazalwane, and masiyibandla lokukholwa sishumayela ivangeli lombuso, and masishumayela ivangeli lombuso kwakheka isimo somzulu, the atmosphere, the glory, and mase yakhekile atmosphere kumanifesta amandla kaNkulunkulu. Kuvelani bazalwane? Amandla kaNkulunkulu. Hallelujah. Kuvelani? Amandla kaNkulunkulu. Ebazalwane, uma umuntu edayisa iproduct, mhlawumbe niwathenga ama-product, ethi le product iyaphilisa, nangu ufeyila lekhala ukuthi uhlushwa ama-ulcer, uyibone isho ukuthi ulcer banibani, athi iyaphilisa. Into okhathazeke ngayo wena ukuthi uyiteste practical, uyisebenzise ubone ukuthi iyaphilisa yini ngempela. Uma ngabe ingakuphilisi uyayiyeka, enye uzungayiqedi ngisho uyiqede, utshele nabantu ukuthi ningayithengi yani iyabheda. Uma ngabe ikuphilisa uyayiqhubeka uphinde uthenge enye, utshele nabanye umtholele amabhaya lo muntu oyithenge ukuthi iyasebenza le yanto, ozane thengani le. Kunjalo-ke nevangeli elishumayelayo, asikwazi ukudayisa ivangeli esisabayo ukuthi livele ukuthi liyabaphilisa abantu. Asikwazi ukudayisa ivangeli esisabayo ukuthi livele ukuthi liyawakhipha amadimoni. Fanele lifakwe kwitest leli ivangeli lethu, fanele lifakwe esikhalweni leli ivangeli lethu ukuthi yini umsebenzi walo, ukuthi abantu fanele beze begqoke befaka ama-makeup bezohlala esontweni, bahlalele ini, liyaphila yini leli ivangeli, bayaphila yini, bayaphuma yini emgedeni kaSathane na? If not, asivale bafowethu, asivale into yokufela zamasonto ethu. Uma ngabe leli ivangeli esilishumayelayo lingasebenzi, hallelujah, umuntu odayisa iproduct ucabanga ukuthi isebenzise ukunikeza i-review, isebenzise ukunikeza, uzobabizela kanjani abantu eJeswini kodwa lo Jesu ombizela kuye kungabonakala ukuthi ubenzelana abantu. Nokuba memile last week ngeke sabuya next Sunday because ababoni ukuthi kwenzakalani, kwashunyayelwa kangaka kwase kwenzakalani. Nansi challenge esinayo. Njengoba sithi we are forcefully advancing the kingdom of God njengebandla, nansi challenge esinayo ukuthi awavela amandla ombuso. Hayi bazalwane, ngomhla ka-15 ngizobe ngikhuluma ngokuthi the kingdom of God is within you. Umbuso kaNkulunkulu ngaphakathi kuwe. Kuyobe kuyiSunday. Hallelujah. You know after baba umdala ukuthi umbuso kaNkulunkulu ubazalwane ungaphakathi kuwe. Because ngifuna ukuthi lento yombuso igrasp iphile kuwe lento yombuso. And uma ufika umbuso awufiki wodwa, ufika nenkazimulo, ufika namandla. Hallelujah. Ayifakwe esikalweni lento, kubonakala ukuthi iyasebenza yini. Yingakho uJesu esho kuLuke 18 verse 8 ukuthi when the Son of Man comes on earth, will he find some faith? Will he find, noma uzothola i-counterfeit, into ezenza sa-faith kodwa engasebenzi, hayibo, uzoyithola yini ukukholwa okusebenzayo nokushintsha impilo zabantu na? Hallelujah. Funeka abantu abazozi-immense ezweni kaNkulunkulu. If you can go and immerse yourself in these scriptures in your own time with different translations, I'm telling you, you'll never be the same. You will be crazy for God. If you are a preacher, you will be on fire for God. You will understand ukuthi ukubi lento kuyo. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi uphakathi nento kodwa uyiqondi kahle lento kuyo. But lezi iChristu izokwenza ukuthi ubone ukuthi ayikhona. Uphakathi kwani? Hallelujah. Uphakathi kwani? Sisembusweni bazalwane. Kunenkazimulo, kunamandla embusweni kaNkulunkulu. Uzohlabela umlilo kaJesu wami, uvutha ngaphakathi kwami. Thina sakhula nogogo, udlala ungivuselela, Nkosi, umlilo kaJesu. Amungazange ukhona nogogo uyazi le. Athi umlilo kaJesu, eshepheka uphutha uvutha ngapha. Nkosi yami, athi wona udlala ungivuselela, umlilo kaJesu. Must understand ukuthi sembusweni
umlilo kaJesu uvutha ngaphakathi. Uma uvutha ngaphakathi awubambeki bafowethu. Uma uvutha ngaphakathi uqashula izibopho bazalwane. Athi ohlabelayo mase khona umdala wezinsuku nasiphi isimo siyamlalela. Uma esekhona yena njengoba sisho nje ngogudi sithi hlobo lomuntu lolu sithi what manner of man is this, ngoba uma esekhona izimo siyamlalela. Jesu izimo siyamlalela sibe ngeenyawo angabe umuntu